wathabatha isikho, wabonga, wasihlephula, wathi, lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe mina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Siyakhumbula ngalowo busuku akhashana Jesu wathabatha isikho wabonga. Baba siyabonga, nasi isikho ayisomfuzisele umzimba wakho owahleshulwa, owalinyazwa, linyazela thina. Siyabonga ukuthi namhlanje siyakhumbula ukuthi kukhona isigameko nesenzeko esenzeka eminyakeni eminingi edlule. Baba, lokhu kwakukwenza ukuba sibuyisane nawe. Baba siyabonga ukuthi usithanda kusikangaka. Kube Nkosi kube nathi sakhumbula egameni likaJesu. Amen. Sesinadla 25. Kanjalo wathabatha lesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi, lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke elisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Ukuba ningikhumbule. Uma ngisitsha esomfuziselo wegazi lakhe. Uthi lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke elisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Ukuba seliqhubeka isifundeni. Ngokuba njalo xa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha, nimemezela ukufa kweNkosi ize ifike.